Phakathi. Abantu siyaphila nje. Kuyaphela mkhulu kuyahlangana la. Angithi Kuyahlangana. la kuyahlangana phela. Kuyahlangana. Senze ngapi manje namhlanje? Oh, kushuthi ke i-total ke ayikho kuba manje ngoba sebenza nje ngoba khala one. Kuyasebenza kodwa. Siyasebenza. Okay. Kuba ubani igama? Baba uLibhukudlami. Wakuphi nendawo? Wasexhobo eKellisburg. Oh, Kellisburg. Oh. Kuba ufike nini la? Baba la eThisha. Cha sengisho nje ufike nini kule mpilo? Ngo-2009. 9. Ubaba ngabe wayenzeni? Icala lami Urape. So that kuyahlala. khona la kuyabhala into. Khona kodwa ukuzisola kuloko kwakwenza. Baba kumina cha. Akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze. Oh. Ke wenze ngane kuphi. Awulenzanga icala. Mina lento lena ingiphatha kabuhlungu yokuthi umalume yena uyaphika kuze kuzoba yimanje. Yebo uMalimogugu kufanele aphume ejele. Yewe usedonsile kakhulu lo mnyaka le aseyidonsile. Kodwa uMalimogugu mina bengikufisa naye ukuthi mangabe yizwa lento. Imina uNonhle ngikhona ngiyaphila. Iqiniso lakhe ngicela livume. Kungaze kulimala abanye abantu abasemaceleni babekade bengahlangene. Sasinaye la sesilala khona sasinaye sobabili. Omunye wayekade engekho. Mina lento le yangihlumeza kakhulu la emphakathini ngithukwa ingane zize zilinganise ezinye zithi zona zinamehla u3 awu2 lawa ababuka ngawo elinye lingaphansi enkomeni ngoku mina ngizazi kahle ukuthi mina ngenzeka lonto. Ngithukwa lemphakathini kuthiwa mina ngabophisa uGugu. Into ayisho njalo ithi mina ngabophisa uGugu ngangizange ngize ngidlwengulwe mina abanye bathi mina ngadlwengula abanye bathi ngiqamba amanga njoba kusho namanje ukuthi wayamanga. uMalimogugu kusho yena uzilwele lakhe iside. Yebo uMalimogugu angiphiki uMalimogugu wayekholwa. Waqala wangenisa ePostoli. Waphuma ePostoli wahamba eZiyoni. Waphuma eZiyoni wangena eWiseli. Ngoba mangaba ngingaphazami wazi waboshwe esonta khona eWiseli. So uMalimogugu ntambama wayengithatha ahamba yolala nami embedeni wakhe. Ngangilala naye nje ubusuku bonke. uMalimogugu yelento akazange azayenze kumina kube kanye. Wayenza kaningi. Engifaka into yakhe yokuchama ngaphambili nangemuva. Bandla sisi angifuni uqamba amanga ngifunde esinye isifundo ukuthi mawusukumela ingane eyintombazane wahamba waye emaphoyiseni kuyaphoqa ukuthi yangoba isukubhlungu inhliziyo yakho kodwa egcineni wena oba umuntu omubi. Zikhona ingane la ekhaya zamantombazane ezikhulayo enye ina 8 years enye ina 9 ezabafowethu. Kodwa ama ingafiki ithi auntie nangu umuntu la ngaphandle udlala ngami. Angiboni sisi ngisangakwazi ukuyikhuluma. Ngeke ngisakwazi nje ukuyikhuluma. Senguthula nje ngize ngife. Masixolise kakhulu ngako konke odlule kuko. Mhlambe manizama ukubheka ngoba nithi ube umuntu ongaxabani kakhulu nabantu kodwa kulezi gameke ezigezenzeka mhlambe ingakhona indlela enithi nikhuliswe ngayo mhlambe eyenza ukuthi yena yedwa abe umuntu ongathuba nolaka sometimes okanye oye enze nje izinto masezenzekile zibe exaggerated kakhulu. Sisi njengoba sengichazile nje ukuthi uGugu ube umuntu obe right elungile besibambisana naye la ekhaya sisebenza sobabili efemini sihlanganisa imali senze lonto esiyenza sithenga ukudla. uGugu umuntu besiphilelana naye thina sike emakhaya la sibanda ngisho udaka bengithi mangiqala ngibanda indlu sibe siplanile ukuthi uyaqala manje ucinta igceke siphathene njengengane nje zandawonye njengisho usho ukuthi nje uwahlaselwa ngempela yilo sathana uwamhlasela. Nje wahlaselwa usathane nami ngivumelana naye entweni ayisho la emndenini ukuthi usathane nayisho futhi kimi ukuthi usathane nami ngoba ngiyakholwa usathane vele uyakwazi uma ukufikela ngalondlela ukufikele ngayo. Ngiya understand yaleso simo sakhe.
Right ma, mhlawumbe ngoba ubona ukuthi sekuvele kwaxoveka kanjena, mhlawumbe kuphatha kanjani wena into yokuthi ubone ukuthi bowuzama ukuvikela umntwana wakho oyintombazana, ngoba nginethemba ukuthi akuyena yedwa uNonhle ekhaya oyintombazana. Mhlawumbe kuphatha kanjani ngoba we normally say abantu abakhulume uma kunezimo ezikanjena. Uma sowukhulumile uthola ukuthi kunzima ukuthi esakho istory sivakale, ngoba njengoba ngichaza nje ukuthi mina ngiyaqala ukumbona uNtuzu, kodwa uNtuzu ngiyamazi, ngimazi ku social media umuntu okhohlakele, umuntu obenomona kubhuti wakhe, yonke lento eshiwoyo ngawe wena ongayazi. Mhlawumbe ubona ukuthi kungakuaffecta kanjani kulabo abanye abantwana abamantombazana obakhulisayo. Makungaba nesimo esikanje ungaphinda ukwazi ukukhuluma. Bandla sisi, angifuni uqamba amanga, ngifunde esinye isifundo ukuthi mawusukumela ingane eyintombazane wahamba waye emaphoyiseni kuyaphoqa ukuthi yiya ngoba isukubhlungu inhliziyo yakho, kodwa egcineni wena oba umuntu omubi. Zikhona ingane la ekhaya zamantombazane ezikhulayo, enye ina 8 years enye ina 9 ezabafowethu, kodwa ama ingafiki ithi auntie nangu umuntu la ngaphandle udlala ngami. Angiboni sisi ngisangakwazi ukuyikhuluma, ngeke ngisakwazi nje ukuyikhuluma, senguthula nje ngize ngife kuze ngigweme ini umphakathi nokukhuluma nabantu. Kwaze kwabhlungu mntababa. Mfowethu uma ungasichazela nje mhlawumbe usisi wayena ngapi kwenzeka konke lokho? Kwenzeka lento uNonhle wena wela ku 8 years to 9 years from 2009 wesamncane yena. Wesamncane wela ku 8 years to 9 years. Nkosi yami, ngokubuka nje impilo kaNonhle manje awuboni ngathi mhlawumbe ukwenzeka kwayo yonke lento kuyijike kakhulu impilo yakhe, yangabe yiyona lento wena owawuyicabanga usamthwele naye eyicabanga esaqala ukuba intombazanyana ekhulayo ko 5 years kokuba nezi, because umntwana wakho umbona lapho ukuthi lo uzokwenza ukuthi uzoba umuntu kanje, uzoba umuntu kanje. Umntanami sisi walimala kakhulu nje, ngoba wavele nje wangasakwazi ngisho ukufunda, wavele nje enganeni zami elama yena uNonhle iqedile esikoleni, kodwa yena wahluleka nje isikole, samehlula nje isikole. Nanokuthi nje futhi sisi lento lena kuyena beyihleli khona vele nakuba lingaka trendi, ngoba mexabene nenye ingane imbimthuka ngalento lento nje kuyena ihlezi nje ivele inhlamba nje ehleli khona. Once waxabana nomuntu nje umthuka ngalento inje into, kanti futhi yona lento iyamthunuka yena. Ngike ngiboneke futhi mangabe kukhona umuntu athandana naye futhi uyakwazi abeyaphinda amthuke ngayo lento, ngoba bayamtshela abantu ukuthi lo wadlwengulwa kwaba u1 kwaba into kanje, amthuke naye ngayo futhi lento. Nkosi yami, ma siyaxolisa kakhulu ukuthi nomndeni kuye kwafuneka ukuthi nidlule esikhathini esikanje. Mhlawumbe mangingavela abantu abanenhliziyo enhle nabalethwa uJehova kunina, mhlawumbe ubungahalela ukuthi nisizakala kanjani, ngoba ngicabanga ukuthi ezumndeni awakapholi amanxeba. Njengamanje kulento eyenzekayo aseyathunukala even more. Mhlambe yipi indlela ebeningathi nje Nkosi yami singakuthanda ukusizakala, ngoba sithe masixoxa naye udadewethu wasivezela indaba yakhe nesikole ukuthi uphele kuphi, nokuthi inaffecta kangakanani, nokuthi wena esakhe isithombe emphakathini sesisibi kangakanani, not only Carisbrook kodwa nje iHerigwala yonke, njengoba ngisho ukuthi nami ngiyamazi uNtuzu kodwa ngiyaqala ukumbona namhlanje. So mhlawumbe bowungathi nihalela ukusizakala kanjani newumndeni mangase kube khona nje onenhliziyo kaJehova ufisa ukunisiza? Mhlambe sisi ufuna ukusisiza kuNonhle nakuwe ukuthi ukwazi ukuhila. Sisi, besihlala sifisa ukuthi siwuthole umsebenzi nathi sisebenze, ngoba uNonhle ngihlala naye lapho ngishadele khona, kepha uNonhle ikhaya lakhe kahlahle nali lapha ekhaya, ukhulu wakhe usashona,
ubamkhulu wakhe usegugile nje kakhulu, uhlala nomfowethu ononkosikazi. So uNonhle kahle kahle ungathi bengathola umsebenzi okanye mhlambe uNonhle engathi angathola nje umsebenzi nje bandla akwazi ukusebenza, kodwa futhi ngokwami ngangifisa ukuthi engathi athola uxhaso nasekufundeni, engathi athole isikole esizokwazi ukumncenga. Ayibusisi nje angazi kona ngoba impilo kona kuyena inzima ngoba akanayo ugrade 12. Uyafisa kona futhi ukuqhubeka nesikole, into yesikole uyayithanda. Uyafisa ubone izingane ziphumelela ukuthi naye engathi angaphumelela, kodwa manje lento yathanda ukumshaya nje. Yathanda ukumshaya nje kakhulu nje empilweni yakhe. Yathanda ukumshaya kakhulu kanti uyena manje kubazukulu kumele ngabe uhlala lapha ekhaya, uvuse ekhaya lababa noma nodade kanye nodade wabo. Manje uyena omdala, uyena futhi ongenalutho. Mawami sibonge kakhulu umyalezo wakho thina sodlulisa. Mhlawumbe bowungathini kubantu nje jikelele ngendlela esiphawula ngayo ezimeni esingenazo esingenalo iqiniso eliphelele ngazo, noma ezimeni mhlawumbe esingakaze thina sadlula kuzo, ngoba sikakaze sadlula entweni enjena, kodwa siyabantu bokuqalwa ukwazi ukuthi bekungamele kubenje bekumele kubenje. Mhlawumbe ungathini nje mawusiqwashisa, ngoba nginethemba lokuthi akubi nomthelela omuhle empilweni yomuntu, kuyamlimaza kakhulu kumphindelele. Hey nje sisi-ke lapho ngingasho nje kwamele ngiqwashiseke kubona besifazane abazalayo abathwala ingane inyanga ezo9 ukuthi ingane yentombazane idinga ingahlukani nomuntu owumzali wayo wesifazane, ngoba nami yenzeke lento ngoba ingane ngangahlali nawo ngiganile. Baye bathi abazali mangabe ugana ingane ozalile ekhaya zishiye ekhaya uhambe, kepha mina ngingathande ukushayeka. So ngiyinto engayisho nje kubona ngathi nje ingane yentombazane iyayidinga ukuhlukana nomzali wayo wesifazane, ngoba isho ukuthi ingane ebuye engadlala nje abafana. Angazi nje ngingathini futhi ngizothini, kodwa ingane yentombazane ingane edinga ukugadwa, ihlale nomuntu wesifazane onelihlo ukwazi ukuthi asheshe abone izinto, ngoba mina ngaphuza ukubona ngoba ngangingahleli eduze komntanami. Right, siyabonga kakhulu umbuzo nje wokugcina, bengingafisa ukwazi ukuthi makwenzeka mhlambe ukuthi uyabuya noma ngokusasa ubhuti, ubudlelwane benu busengaqhubeka, kulula kangakanani ukuthi umxolele niphinde nihlale phansi nomndeni nibonisane? Sisi njengoba ngike ngasho eqaleni ukuthi lo muntu lo uGugu owa1979 mina ngwa1982 siyalamana noGugu. Mina ngilama uGugu sisi, njengoba ngilama uGugu mina lento ngesikhathi yenzeka ngaba nomadida engqondo yami ukuthi into engizoyithini lena, ngoba uGugu menza kanje ungiqedela ikhaya. Uyezwa sisi, ngaze ngathini uGugu mangabe kufanele ngimxolele, mina kumele ngimxolele, ngoba mengaxolelwa umina ubani umxolele. Njengoba selamana nje nganginabo ubuhlungu bukaNonhle enzeke lento, nginabo futhi ubuhlungu bakhe futhi lokuthi naye futhi ngiyabona kwamina ngangihlaselwe usathane ngaleso sikhathi, ngoba nginobuhlungu bukaNonhle ukuthi wenzeke lento, uGugu menze lento. Nginobuhlungu futhi bukaGugu ukuthi mayiwe ma futhi uGugu umntaka ma futhi umntaka baba futhi siyalamana naye and sibonisana naye futhi ngezinye izinto lekhaya. So mina sisinto engishoyo uGugu maye ezehlisa ngingamxolela mina uGugu, ngingamxolela futhi mina uGugu. Hayi ukuthi ngingamxolela manje ngoba sokunalisimo sokuthi ukuthi kumele ukuthi aphume. Mina kade nje ngamxolela uGugu, sengamxolela nje kudala,
ngoba nami futhi sisibe sengifisa ukuthi uGugu aphume kule ndawo ahleli kuyona kuwukuthi ngenxa ukuthi angifundanga angazi ukuthi mangabe ngifuna manje ukungena imibhudu nemibhudu ngingenza njani yabo ngoba la khona la ekhaya emndenini bese sihlale phansi sikhuluma uthi madoda hayi kona usehlalile lapha usedinga ukuthi abuye phela naye azoqhubha impilo yakhe naye kodwa kuwukuthi ke mawungafunda ngaso sonke isikhathi uhlala uphanishekile ngoba manje uyafisa ukuyenza into owazi usukubhenga lapha nje ngichaza ukuthi uxolo ke kumina laba khona nje kudala lehlela kumina mangingabuza nje ma unabo abantwana abakhe ubaba uGugu akanabo abantwana uGugu. Alright. Siyabonga kakhulu ma ngesikhathi sakho. Siyabonga ukuthi nisamkele emndenini wenu. Sizogubha izindaba zomndeni ezingasidingi kodwa ngenxa yokuthi sibona isidingo sokuthi siyadinga ukuthi silive icala lika dade wethu siphinde sizwe nakwicala lomndeni ukuthi bona babona kanjani okanye kwenzakalani. Siyabonga kakhulu ngesikhathi senu sengathi uJehova angawathoba amanxeba sengathi uJehova anganiprovidela ukuthi konke enicelayo kwenzeke ngendlela enifisa ngayo. Siyabonga. Yebo sisiye kodwa ke bengicela bandla ukuthi engathi nabantu ngake nisikhuzeleke abantu ngoba manje sihleli kabi manje na funeka izithombe zethu funa sidutshulwe nje mina nje ngiphuza amaphilisi eBP nginamaphilisi futhi amanye engwadlayo nje aphethe impilo yami. Manje sekushaya isikhathi sokuthi angihambe ngwalanda sesishayile ngisaba kwakuhamba ukolanda lamaphilisi ngoba ngazi ngizohamba aphi. So ke nje shuthi ngizohlala la ekhaya ngingaphuzi. Ngicela ukuthi bandla kodwa onisikhuzele abantu. Le ndaba le indaba yala ekhaya kaDlamini. Le ndaba lena indaba yomndeni kaDlamini. Kumele futhi ixazululeke kwaDlamini ngoba umphakathi wona wongalali la ekhaya wongalali kaDlamini nawo ulala emizini yawo ithina kaDlamini